Siyabingelela babukeli emakhaya. Siyabingelela udokotela wenu lo Mgibe'wensizwa. Sengibuyile sengikhona ekhaya. Aqhubeke umsebenzi bantombi. Bangidingayo. Ngikhona. Akho lokho kuhlala empuphini. Kuhlala phezulu kwempuphu. Abaningi abakwazi lokho. Ukuthi okwani ukuhlala empuphini. Abakwazi. Ya. Buye nawo amakhuba lenu. Makhuba la khona ngangawe. Izinto zingangawe. Ngithi ke bangidingayo. Ngikhona. Sasa uyafona. Ngikhona. Ngibuyile ekhaya. Dokotela wenu Mgibe'wensizwa. Namanje kusagaya. Niyezwa nje kukhala isigulo liyakhala igofu. Kusagaya. Kunjalo nje. Akukho kunye. Akukho kunye. Khala isigulo onakele. Ngiboneni. Ohanjelwe isithandwa sakhe. Akangibone. Ofuna kubuyela umhlahla. Akangibone. Abasomabhizinisi. Abanamabhizinisi abazamayo. Bazama lenhlahla. Abafuna ukubona izinto zenzeka. Abangibone khona. Ngibuyile. Kuleli khala kwaMgibe'wensizwa. Ngibuyile ngikhona. Abafuna ukubona impumelelo yabo. Yenzeka abafuna ukubona izinto zenzeka. Ngikhona masoja. Ngibuyile. Ngithi ke uyasetshenziswa bantombi. Abafuna uqinisa imishado yabo. Abafuna ukuthi izinto zenzeka amagobongo yini amabaso. Abafuna ukuthi into zabo iphakamise phambili. Abafuna ukuthi kudlondlobale, abafuna ukukhahlela izitha. Zikhahleleke. Mawuzazi izitha zakho ziyakhahleleka lekhaya. KwaMgibe'wensizwa. Silwa ke nempumelelo. Silwa nokukhanya ukuthi kuyeke phambili. Abantu abakhalayo abathi akwenzeki izinto ziyenzeka la kwaMgibe'wensizwa. Izinto ziyenzeka. Kuwaqeda inhlupheko, sikaqeda indlala. Seqeda inhlupheko la khaya. Ngithi akube njalo ke masoja.